Audio Jungle. Audio Jungle. Okokuqala kuthiwe kimi bhekani ngoJanuary, February, March, April kunesifo esizodiscover as from 26 February. Lesifo kuyoqala ukukhulunywa ngaso kakhulu ko social media kanti into yamasibomo ezobe yenziwa. Kunamazwe amabili iSouth Africa ezolwa nawo kakhulu kuze kuyongenelela amasosha kuthiwe akukhulunyiswane kungayiwe empini futhi imali engakubhekanga lokho kuyoqala la eSouth Africa. South Africans azoyithathela umthetho ngezandla alwe nawo lamazwe. Into engiyibonile ngibone kusukuma o-president abathathu, but one of these president it's a white man. Laba bawu-2 abantu abamnyama. Kunama-rituals nemoya yasemkhathini ehambisana ne-satanism asabenzele iSouth Africa. ISouth Africa yahijackwa ngenkani and already ukhona umuntu osesidayisile ngoba yena usefuna ukuhamba la ezweni lase-South Africa ayohlala kwelinye izwe. Hayi wengane zakwethu ngiyathemba nazizwela amazwi avela kubaba uDr Khehlelezi inyanga-ke eyodumo-ke laphana ngane zakwethu-ke sokhumbula ukuthi izinto eziningi nokuyikhuluma ngempela zinakho ukuthi izenzeke bese kuthiwa washo ubaba uDr Khehlelezi. Uzokhumbula ukuthi emsakazweni Ukhozi FM bekwanda ukubhubha kwabasakazi nokusaqhubeka njengamanje, kodwa-ke esingasho ukuthi uDr Khehlelezi into efana naleyo wayivela iprofethile-ke wengane zakwethu. Asazi-ke ukuthi mhlawumbe kuthini okwakho ukuphawula, kodwa-ke hlala comment section ngangitshela ukuthi-ke uzwile iclip kababa uDr Khehlelezi ukuthi mhla ka-26 February kuyaqala ubhubhane, kuzoba khona isifo esizodiscover esizodlala ubike laphana wengane zakwethu. Mhlawumbe kuthini okwakho ukuphawula, hlala comment section ke ngizwe ukuthi lithini olwakho uvo ngalolu daba. Mina-ke la sponsor ngiphuma njena kodwa ngiyathembisa uyabuya futhi nezinye izindaba ezilandelakho kwivideo elandelayo. Kwakho ukusubscribe nisiphathe kahle wengane zakwethu nibe nosuku lumnandi ngithanda khona.